indlela ezinhlanu esizozenza ukuze sazi ukuthi labantu esobathatha bamalungu alana eNingizimu Afrika. Okokuqala ukuthi kube khona umuntu ozokwazi ukusho ukuthi hayi ngiyamazi lo umuntu wakithi. Okwesibili ukubheka isithombe sisiqhathanise nabantu esibaziyo umndeni abaziyo. Okwesithathu ukuthi sithathe lento esibiza phecelezi ama-fingerprints ngoba siyazi ukuthi amaphoyisa kanye nomnyango we-Home Affairs uyakwazi ukuthi aqhathanise kubonakale ngempela ukuthi ama-fingerprints abantu bakithi. Okugcina ukuthi senze lento esibiza ngokuthi i-DNA siye kwilungu lomndeni sithathe into ke mhlambe amathe noma unwele ukuze sidibanise nalabantu abashonile. So zonke lezi zinto ezo5 zokwenza njengoba sikhuluma nje manje kunochwepheshe bamaphoyisa abakwaziyo lezi zinto zoma DNA nama fingerprints abaseLagos benza lo msebenzi.